Haleluya. Akekho onjengawe, nongalinganiswa nawe phakathi kwaboThixo. Akekho onjengawe. Haleluya, bazalwane. Amen. Ngicela ukubonga kakhulu ithuba elinjena I received lesi sikhathi. Bengizocela nje siye emabhayibhelini ethu, Ephesians chapter number 6, verse number 10. If someone would be so gracious as to read for us Ephesians chapter number 6, verse number 10. Ngathi singathola ngeSotho, sithole ngesiZulu, sithole ngesiNgisi. Cela nje uma sesifundele kafushane before we go and do our recap. Ngicelile last week ukuthi lenze i-recap. Iyona into esikhuluma phezu kwayo. Cela ukubingelela ubaba senior pastor, mama senior pastor, bingelela umholi wethu, baba Makinta, mama Makinta, bingelela ubaba Tufana, bingelele nafethu sihle phakathi kwethu. Haleluya, bazalwane. Amen. Ngicela uzosifundela Ephesians chapter number 6, starting in verse number 10. Elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso, namandla, nababusi bezwe balobu bumnyama, nabawomoya obubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke, nime. Amen. Yes, thank you so much. Oh. Apostle Paul was addressing the church in Ephesus. Khuluma ngalento yomthandazo. Yazi, bazalwane, ukuthi siphile esikhathini whereby topics like this kuba ama-topics akhulunywa just in passing. Bazalwane, I don't do it like that. We need to see results of prayer. Hallelujah, bazalwane. Amen. It's very important that at this stage we see results of prayer, ukuthi ngithandazile ngomsombuluko ngo-5, uLwesibili u-5, namhlanje nazi ama-results omkhuleko kade ngiwenza izolo, ngoba uNkulunkulu wethu akasisi isimungulu. UNkulunkulu wethu akaceli ukuze asize. UNkulunkulu wethu akukho la aqala yolanda khona amandla ukuze asilekelele, kodwa unguNkulunkulu, onguNkulunkulu obona konke nowazi konke. Ingakho semqoka, ngoba sandelwa abantu abadiphenda kumandla abanye abantu nakumandla ezinye izinto, ngoba ilahleke nayo ekubafundiseni ngomthandazo. Uthola, abazalwane, uyamthanda uNkulunkulu, uyakuthanda ukukholwa, kodwa i-poverty isambambile. Uyamthanda uNkulunkulu, uyakuthanda ukukholwa, kodwa akafundisekile nge-Abrahamic blessing. Uyakuthanda, uyangena enkonzweni. Manje lento mayilibele iqhubeka for years, yenza ukuthi lo mzalwane abe vulnerable kunabantu ababizwa ngempisi, abangena ebandleni bezothengisa, bengazili ukuzokhonzisa, ngoba usale kulento la kufundiswa khona ngokuthandaza. It's very critical, bazalwane. Namhlanje I was hearing i-testimony kamama umethi kwafika abantu before ashade, bathi yena angeke azabe nabo abantwana. Just the day before she got married, kwafika umyalezo ophuthumayo othi uma engekakwenze ukuthi nokuthi nokuthi, kukhona izinto ezizokwenzeka ezizokwenza ukuthi yena angabi nabo abantwana in her life. So uma kwenzeka yonke lento, zenzeka zonke lezi zinto. Kwatholakala kunezinto esezibuhlungu ngale ndlela yokuthi bazalwane uma echaza uthi kwakukhona ngisho nabantu were trying to use dark magic to stand against her marriage. But uthi mechaza athi before she got married she had years and years, but wasewabalula this one year where she spent every Wednesday in fasting, ekhulekela ukuthi uzoshada ngelinye ilanga. So uthi yonke into enginayo nayo yonke into engayinqoba ngayinqoba ngamandla omthandazo. Because uma bazalwane singeke sifundisane ngemfihlo yethu yokukholwa, siyathandaza, kuyathandazwa. Leli zwa lihlala uzwa amavoice ethu ehlala eshile because sizizwile izinto ey'shiwo abantu bethi angeke uphumelele, angeke uze ube yilutho, angeke ilunge lento ozama ukuyenza. Ubani wena ucabanga ukuthi ungenza ukuthi nokuthi yini into ocabanga ukuthi iyolunga ngenxa yakho? Yini wena uhlulwa yilokhu nalokhu? Sazizwa lezi zinto, sayibamba ebese sayifaka emkhulekweni. I know it's a boring topic. I know, I know bazalwane, it's a very boring topic. And two, yasiza nalezi zinto zacisha umthandazo bazalwane, injini yokholo. Noma abantu bangawuzonda umthandazo bawubalekele, kodwa ekugcineni kubuyela lapho ukuthi kumele sikufunde ukuthandaza, ngoba it's one of those things ezenza ukuthi kusukume nabanye abazalwane bathi uNkulunkulu kusho ukuthi unama-favorites. Khona abantu are favored more than the other, because phela manje usuke usuyiqhathanisa ukuthi nawu phela u-30 years ngisebandleni, nawu phela u-10 years ngisebandleni, kodwa izinto yilungela umfundisi, mina zikulungela. It's because umfundisi makuthandaza ukhona. It's because umfundisi makwenziwa izinto zebandla uyena osacrifice kakhulu. So that is why nizoma nje nina nibhizi ne-church politics, aqhubeke yena aphumelele, because akuthiwa kuyathandazwa umfundisi ukhona. And futhi more like ney'ngane zakhe zinjani, zikhona. Kodwa hayi bona nje bephumelela ngoba baseduze nomfundisi, yingoba umfundisi uyaba-influence ukuthi kuyathandazwa madoda, kuyathandazwa. So that is why sizobona kungathi uNkulunkulu kukhona abantu abezwa kalula kunabanye, kanti no, ukuthi bama-regulars ke emthandazweni. Bathandaza. UNkulunkulu wethu uNkulunkulu we-principle. UNkulunkulu we-principle. Othi ngibize ngizokuzwa ngikuphendule. Othi ngifune emthandazweni. Khona nalento eshiwo uJesu bazalwane ethi hamba uya kwi-prayer closet yakho, wenze njani, vale, khuleke, ngoba uyazi ukuthi mese kufika kule prayer closet kukhona izinto azokufundisa. Mina bazalwane bengingazi ukuthi ngishumayela ngey'ngelosi nje bamaketa 3 years ago, nami ngihamba nazo iy'ngelosi, ngoba khona izinto esiyishumayelayo kodwa ukuthi asizazi, siyishuyeliswa ngumoya ongcwele, kanti usazosifundisa ngomthandazo. Khona omunye wayethi uzofuna, wathi laqedile mama, seqedile mama, emvusa ingelosi, ngaphaphama ngabona umuntu esedidizela manje engasazi ukuthi kusho ukuthi wayesezoqeda mama. Phaphamisa ingelosi, ngoba nginale nkinga ukuthi ngiyazela isikhathi esiningi, mane ngizele ngilale. So uma sengilele kube khona abathola ithuba, kanti angihambi ngedwa, ngoba angihambi ngedwa bazalwane, angihambi ngedwa. Hayi, angihambi ngedwa. Uyabona kulezi nsuku sisesikhathini esinjalo where we need to learn how to walk in the supernatural. Angithi bangenile nemithi, nathi singene ngomthandazo. Angithi bangenile nenyanga nento zabo, nathi singene ngomthandazo. Futhi umuntu omthandazo akalibele ethi abantu bayamthakatha. No, no, no. Abeze ney'nto zabo, nathi sizoza njengoDavid wathi we find ourselves helpless before lo mfilisti. Asazi sonke njani indaba yalo mfilisti. Wathi uza ngenkemba, uza ney'nto zakho, nami ngiza ngegama likaJehova, nami ngiza ngegama likaNkulunkulu engimbona ehlathini. Angimbone uDavid, wambonile uNkulunkulu ehlathini, wayembona emthandazweni, wayembona kule mpilo abantu abangayifuni. Bazalwane, noma singakwenza konke, nangesho umpostoli uthi senikwenze konke nime, senikwenze konke nime, ngoba lezi zinto esiyibuke ey'ndabeni siye siyathola ukuthi akekho umuntu oyikhontrolayo lento. Asibambene nenyama negazi. Siyathola manje ukuthi even nomlando uyakuveza ukuthi lezimpi nje, lolu hlobo lwezimpi. Aludingi abantu bomsindo. Sadinga isikhathi sabantu bomsindo siphelile manje, nabantu bobuthongo. Ubuthongo, umsindo, ukuduma nokwaziwa nemali namandla. Kunabantu abanemali namhlanje kuthiwa bayilengisa. Yilengisa imali eningi igcwele ama-akhawunti ngoba kukhona izinto aze khona iy'tebhisi imali injalo imali imali ikwenza weqe iy'tebhisi lezi uDavide afakwa kuzona kwathiwa David usugcobile ukuba inkosi kodwa you need to still go and learn the procedural protocols of how to walk with God. Lithi iBhayibheli lami before uDavide ayohlasela wayeqala ayoconsult. uNkulunkulu ngiye into ohlasela sonqoba yini. Bese yahamba ayoconsult ngiyabonga ngongcolo umkhumbuzo. Nangenkathi uDavide sembulele uUriya. Wathatha unkosikazi wakhe wamgana. Baba baba nje ilento eyaziwa emhlabeni wonke kanti uDavid usehide usehide imurder iconspiracy. Lithi iBhayibheli lami kwayinto uDavid ayifihlayo yanganakeka kwaqhutshekwa nje uDavid useyithathela uBathsheba waba unkosikazi wakhe. Wafika uNathani. But angikho kulezi zinto zoNathani. Ngikhuluma ngaloya mbuzo uNkulunkulu awubuza uDavid ukuthi David ngoba you are always consulting me about everything. Why maqondana noBathsheba ungangitshelanga? Why ungangitshelanga ukuthi David khona i-temptation ekuhlaselayo ewuBathsheba? Ukuze David like all the time sizokwazi ukudila nayo nawe. Abazali ukuthi awungitshelanga ngani ngoba phela ngikunikeza amakhosikazi agcwele ipalace. Yes. Unabafazi bagcwele isigodlo. Yes. Why ungangitshelanga uma ukuthi angikwanelisi lokho ukuze ngikunike okunye? Usungazi yobulala uMuriya. Uyinkosi. Uyophuca umuntu ongenalutho. It's like uNkulunkulu usho njalo kuma leaders alesi sikhathi ukuthi uyontshontshela abantu abangenalutho unakho. Ushiye okwakho uyontshontshela. So lezinto uNkulunkulu uyikhuluma noDavide ke emkhulekweni la ethi uDavide athi ngigezisise ngehisophi lasezulwini fihla ubuso bakho ezonweni zakho. Athi mawungangamuki umoya wakho ungasicishe isibani sakho. Lezi zinto izinto ezazenzeka emthandazweni. uNkulunkulu esifundisa bazalwane ukuthi ngelinye ilanga siyoba nemndeni. Uma ungakwazi ukuthandaza, how are you gonna lead your family? Ngelinye ilanga sonikezwa ikhundla njengoba kade ngishilo lapha kuma-network ukuthi asikukhuthalele njengabazalwane ukungena ey'khundleni zombuso. Asikukhuthalele songena kanjani ngomthandazo? So sisakhuluma ngalezo zinto bazalwane, the mysteries of prayer. Elithi iBhayibheli bonke laba abafele enkosini bezitholile ithembiso bezamukelile, abanye baze bafa bengayibonanga kodwa baqhubeka balandela inkosi, bafele enkosini, bamlandela uNkulunkulu wabatshela ngeKenana, bamlandela baphelela ehlane bemlandela. Zaqhubeka izizukulwane ey'landelayo zangena ehlane eKenana. Prayer has got many dimensions, but we'd like to mention these. Prayer is your quiet time with God. Sesenza ama recap bazalwane, because next week you are writing an exam about what is prayer. Kuleyo exam bazalwane iphepha nje lizobe lihleleke kanje, uzobe uliphendula ngokokwazi kwakho ukuthi wena wazi ini. Bese ke kakhulukazi ama-marks amaningi uzowathola ngokuphendula ngale nto engiyishilo njengoba kade ngila ipulpit. So ama-video akhona ku-YouTube irekhodiwe, praise to God ukuthi irekhodiwe. So uma ukuthi ubungawathatha ama-notes, go and visit us on YouTube, uklikhe laphana ngibhalile, uzofuna uSikhumbuzo Shezi, uzothola laphana ngibhalile ukuthi why do you pray. Search for those topics and then uzobona-ke lapho kuchaza so that uzokwazi ukuphasa i-test. Amen bazalwane. So zama bazalwane noma ungaya ku-internet cafe ungene uklikhe lapho ungene ku-YouTube, izokungenisa ebese uyamfuna lapha ku-YouTube as uSikhumbuzo Shezi, uklikhe ungene why do you pray so that you can be updated, ngoba iphepha ngizobe ngihlela ngalezo zinto engizobe ngisho lapho. Next week ke bazalwane nizobe nibhala, lizobe nje liwu 45 minutes. So we'll give you ubhale bhale exactly lezi zinto lezi kusuke kufundiswe ngazo, ngoba bazalwane, uNkulunkulu usazokwenza izinto ey'nkulu kuleli bandla. Seqalile futhi uyazenza kwabanye bethu, angazi abanye. I-agenda yokufundisa ngomthandazo is not really to show you how much I know. It is to help you ukuthi you apply na umthandazo, ngoba we are running out of time, bazalwane. Asinaso sonke isikhathi. UJesu kuthiwa wathi bekhuluma nabafundi bakhe, athi kumele ngidilize leli thempeli, phinde ngilakhe after 3 days. Njalo uJesu bekhuluma nabafundi bakhe, wayehlale njalo ekubalula ukuthi we need to move to the next town, to the next city. Bethi awuhlala Jesu sakhe, athi kumele lifikele nakwabanye ivangeli. We don't have all the time. Zifundeni, bazalwane, lezi zinto ukuze ni-apply khona mase kufika imikhuba yesikhathi. Umuntu ogangayo la epulpit nizokwazi ukumbuyisela eceleni. Hayi mzalwane wami, siyabuzwa, inamandla lento eyifundisayo, kodwa thina sabantu bomthandazo. Kuthiwa babefika, befika kwi-community noma kumphakathi, befike nenhliziyo yefile, isukume ikhehle lodwa lithi ungazoplanta, ungazotshala imbewu yefile in our community. We are not afraid, come on may. Lokho mzalwane, noma ngathiwa kuyeza, kuzosifica si at peace. Hayi, khona into ezayo, nizohlaselwa, asibaleke siyele isikhahla. Calm down. Uzoletha i-confusion ne-stampede. Yabona nje, kugcwele i-confusion ne-stampede. Wonke umuntu uyazama, uzama lokhu nalokhu. Abasekho abantu abakwazi ukuthi pull over, you are moving too fast, pull over. Bese-ke ekuhlalisa abantu, bese beyakutshela ukuthi siyabona ukuthi kune-political strife lengaphandle. Musa ukuyiletha ngaleyo political strife. Siyazi ukuthi emabandleni kunama-church splits lapha, kuyaxatshana, kuxatshanelwa inkundla. Asinayo leyo nto la ebandleni, mfana. Siyathandaza. Ngiyakhumbula, bazalwane, leyo nto leyo. I miss that in some of the churches la khona kufike nesiphithiphithi oqhamuka naso ngaphandle, kuthiwe wo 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 wo. Sit down. Ngiyayifisa ukuyibona lento yenzeka le ebandleni. Hallelujah. Ufike umsindo, abantu babaprofethi, ngiprofethiwe, ngiprofethiwe, qhamuka amakhehle ebandla. Calm down. Siya-understanda, David, ukuthi usugcothiwe, kodwa kunendlela okufuneka uyihambe. Yiwo lo mkhuleko engikhuluma ngawo. Uma kuliwa impi kunama-basics. Ngiyolibele ngisho le, bazalwane. Ngiyazi namhlanje sihamba ngama-revelations, sihamba ngamabhayibheli, sihamba ngey'moto, sihamba ngemali, sihamba ngolwazi, ukuthi mina uma ngishumayela engazethithi abantu bangizwa kangcono, umfundisi ngathi uyabanda, mina ngiyavutha. Uyabanda umfundisi, umfundisi meshumayela siyasela. Uyabanda umfundisi, engathi angadedela mina. Yazi leliya vesi ngingashumayela kangcono kunayo. Let's go back to the basics. Basics in the church are needed. Asibuyele kuma-basic, kuma-basics. Athi uJesu uyalalela, aphendule umkhuleko. Masibuyele kuma-basics, kuzosiza lokho, kuzosiza ukuthi sibe abazalwane who-are rooted. Uthi ningikhulekele nami ukuba ngishumele ngesibindi. I-engine yendlu kaNkulunkulu umthandazo. That is why as i-Victorious Restoration Church ngisazopresenta kubazalwane ngelinye ilanga, ngiyafisa ukuthi siqale i-program yama-prayer engines, prayer engines, abantu bomthandazo. Lezi ezizoke ihlangane, kuthiwa ama-prayer engines ayahlangana ngomsombuluko, azoqala impi yomthandazo, thandazo kusukela ngomsombuluko kuze kuyoshawa lesihlanu, kungamiwa. That is possible. Thandazo, kuthandazwe from 6 a.m. to 6 a.m. Kumele kuthandazwe, kuphume laba, kungene la, bathi bethi amen laba, kungene abanye bazogqibela, kungene abe-night shift ne-day shift. Yabo, njengoba kwenziwa lapha kaSasol makukhiqiza ukwayela, khona bangena i-day shift, kukhona bangena i-night shift. Iy'njini zakhona libe ley'khiqizile, hushu hushu. upetrol ungekho ngoba idemand iningi. So asikho isikhathi la khona abawukhiqizayo belala. Kungena be-night shift, kungena be-day shift, imishini libe lihambile, libe lihambile, ayicishwa. Ubona kulibele kuphuma, kulibele kuphuma intuthu. Awalibonga igama likaJesu, ngoba uma kubonakala abantu bomthandazo ubona ngentuthu ukuthi kuyathandazwa kuleliya bandla, libe liphumile lapha phezulu koshimula, ngoba imishini libe libhizi. Umthandazo unjalo bazalwane. Ngiyazi bazalwane ukuthi siphakathi kwabantu kulesi sikhathi, people don't value prayer, people value the results of prayer, people don't value isikhathi emthandazweni. People are busy, people can do anything as long as it is not prayer. People can entertain anything as long as it is not prayer. We're living in a time where people will come to listen to all their public speakers, but they will never come. They will find an excuse. Makuthiwa, let us come to pray. We will find mega churches, bazalwane, mega churches that have got 5,000, 10,000, 20,000 membership every Sunday. But when you come to their prayer events, where it's gonna be prayer and nothing but prayer alone, lapho nabantu bengeke bafike namahili, kodwa bezofika namaduku, befike namabhayi, kuzohlala ebukhoneni bukaNkulunkulu. Uthi uyacinga la kungafi abanye baze bafike ngisho nangamapijama, because we are not here for glitz and glamour, sizothandaza. Uthole ukuthi iy'namba ziyehla masekile umthandazo. Ulibona ngani ibandla elingasathandazi? Ulibona ngokuthi kugcwale Sunday, abantu abeza Sunday, kodwa uma kubiza umthandazo abekho. Now uma kubiza umthandazo, uma ufuna ukubamba abazalwane ukuthi bahamba ngani, ubabamba lapho ukuthi uma ningathandazi noma uma ningenaso isikhathi sokuthandaza, la mandla enisuke niwademonstrate ngesonto niwathatha. Phela sibabamba kanjalo abantu ukuthi le prophecy nale revelation nale anointing engaka nalama successful exploits owenzayo, ngoba futhi sikhonza nawe, masihlanganela njalo bakhulunywa ngomthandazo, awukho. Lezi zinto uzenza ngalo, sibamba lapho-ke bazalwane ukuthi kusho ukuthi kukhona ama-altar abantu abawavakashelayo, ngoba uma thina abafowenu nodadewenu enkosini sihlangene emthandazweni awukho. Unesizathu futhi njalo uhlala unezizathu. Sesikhonze nawe for more than 5 years, njalo masikhonza wena utholakala emthandazweni, and yet you are the most successful, you are the most preaching sprinter of the church, and you are the most visible one, you are very celebrated, but uma siza emthandazweni awukho wena. There is a major concern. Sibamba kanjalo ke bazalwane ukuthi obani esihamba nabo, obani esihamba eduze kwabo, ngoba njalo uma kuthiwa kuyathandazwa kule nkonzo ebhorayo wena awukho, awukho emthandazweni. Abanye kuthiwa kunemithetho emabandleni la kuthiwa khona umthandazo wama-intercessor, thina singena namasudi sesizoshumayela. Ukuthandaza akusifanele thina, kufanele kukhona abathize. Umthandazo kufanele abantu abangasebenzi, thina siyasebenza, sikhathele. So iy'nkonzo zemthandazo eyosikhumbuzo, sikhumbuza abangasebenzi babo uthandazo, sikhumbuzo thina ayisibhizi thina. Now lezo zinto zenzani in the long run? Zenza ukuthi sibe abazalwane abagcina sebekhuluma le language yokucompromise, uthi hayi phela bazalwane, kodwa vele siphile emhlabeni phela. Yabona, special njalo bazalwane ethi hayi kusemhlabeni vele lento, nabanye bayayenza. Ubona kanjalo umoya ongcwele usuke sebaveza-ke lapho ukuthi sikhumbuzo, sikhumbuzo, umgade loya. Hayi ngoba ukhetha abazalwane, angifuni bazalwane ukushumayela leli vangeli lokukhetha abazalwane, kodwa kwakunesizathu uPaul abhalela uTimothewu ethi banesimo sokukholwa kodwa bayakuphika amandla abo. Banesimo kodwa amandla abo bayakuphika. Kwakunesizathu ukuthi amtshele uhla lwey'nhlobo zabazalwane ngoba uPaul wayesebabonile abazalwane baney'nhlobo. Kuney'nhlobo-ke zabazalwane. Timotheyu mfana omncane usafika wena kule industry. Akawuzwe ngathi kama-veterans sikutshele mfana wami ukuthi kulo mkhakha-ke kuney'nhlobo zabazalwane wasokunikeza uhla. Labazalwane ukuthi ubabagada-ke lapho bafika kanje nakanje. Isikhathi sokuthandaza umzalwane awutholakali emthandazweni. It's a huge disfavor. It's one of the indicators ukuthi kusho ukuthi khona elinye i-altar olivakashelayo. Ngoba phela thina manje siwalanda emthandazweni. Ukephi wena masithandaza? Ukephi masithandaza? Njalo makhulunywa ngomthandazo awutholakali, kodwa makhulunywa ngethomoyi uyajuluka. Uze uhlale phansi. Ngoba nalezo zinto kufuneka phela sikhulu namba sabe ngiyayidatha ithomoyi. Kodwa uma kuthomoywa, uthomoya uze ujuluke. Kodwa makuthandazwa awutholakali. Uyaphuma uya toilet. So next week bazalwane are gonna be writing a test, i-recap ileyo sengisalele u-11 minutes. Bengicela ukudedela imibuzo right after I finish saying this. Prayer has got three major dimensions that we need to talk about. There is quiet time, there is devotions, and there is reflection. We will also look at Luke chapter number 5, verse 16. I think we spoke about that last week. So there is this statement that I wrote saying life is a sequential series of troubles, tests, temptations. It's a race, a personal individual race or process. Walking with God, fulfilling all what He predestined you to do. It calls upon you to unite with Him. It hinges on communication. Soldiers have a department, especially in the military, the Department of Communication. Should ever they go to attack a certain nation or invade or start an assault, they depend entirely on communication. That is why others even work with communication bags that have got cell phones that can enable them to communicate anywhere, especially in the remote areas where the network is scarce. So they bring along things that will help them stay connected to the communication towers of the control towers or of the control center or the command center. So they need to always hear from the admiral or the generals as to what is the strategic approach in order for them to be successful in their military advances. One of the other elements that we discover about prayer is silence. Silence will teach you how to observe and pay attention to all carefully hidden details. There are things that we're exposed to in this lifetime. There are symbols, there are activities, there are hidden communications, there are things that are done in the dark spectrum or in a dark environment or dimension that we are living in, because the physical world and the spiritual world are intertwined. They are one and the same thing. Whatsoever that takes place in the physical is founded in the spiritual. So when you see the manifestation of things in the physical, they all have a foundation in the spiritual. That is why we encourage people to pray, because prayer is something that is spiritual. We give birth to things in the spiritual and then they manifest in the physical. If I'm talking about going to live in Stan City or in Riverside or in or overseas, somewhere overseas in a faraway country with my family, I need to do like Mrs. Maduna or Senior Pastor Maduna did. She says she had years. Before she got married, she created her marriage. She designed it. She molded it. Lo mshado anawo namhlanje angazi iminyaka emingaki, kodwa I'm sure it's beyond 20 years now. Behlele. Kodwa yonke lento yenzeka nini? Emthandazweni ewubumba umshado wakhe. Ukuthi uzoba nje, ube nje, ube nje. Eyakha lento emthandazweni njengoba uNkulunkulu ekuthiwa eqaleni uNkulunkulu Wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, wabe seyamenza umuntu, kodwa yaqala ekuthenini asho okusho ukuthi khona i-design process. Umkhuleko njalo kuyathandazwa. Kuyathandazwa. Yini ukuthandaza? Isikhathi sakho. Khona lento abanye bayibiza nge-me time, time for me, myself and I plus God. So I need to have time akutifane way nginivalela nonke ngaphandle, ngibe noNkulunkulu sodwa, sizo-analyze ukuthi ekuseni angikhulumanga kahle nosibanibani nosibanibani, siyilungisa kanjani leyo nto. Izolo khona umzalwane ongibingelelile, ngakhohlwa ukuphendula. Yonke leyo nto leyo yenza nini? Uwedwa. Abantu bacabanga ukuthi baxaya ukuthi inkambo yakho yayinhle kangaka, kanti nesikhathi sokuzi-re-evaluate ukuthi kuleya nkulumo ebesiyikhuluma nosibanibani nosibanibani, uthe yena, mina ngabe sengithi ngiphendule kahle yini? Lento engiyiphendulile izwakale kahle yini kuyena? Uyenza nini leyo nto? Esikhathini somthandazo, uwedwa noNkulunkulu, ekubuza ukuthi, "Sikhumbuzo," uNkulunkulu uyafika kuwena athi, "Sikhumbuzo, you are a failure. I've invested in you. I've given you A, B, C and D. You are a failure. You are misusing the resources of the kingdom. You are investing in wrong things. I've told you, Sikhumbuzo, ukuthi enza lokhu nalokhu." Ngoba noMose menyukele entabeni, wayefika ahlangane noNkulunkulu. Alibonga igama likaJesu. UNkulunkulu bese ekhuluma naye uMose, athi, "Moses, you have no backbone. Wayecabanga ukuthi wena ngikubekile ngathi mawumholi ka-Israyeli, uzotshelwa uMiriam no-Aaron. UMiriam no-Aaron, njengoba ngikhuluma nawe njengamanje, babhizi bahleba ngawo. Ake sehle ke siyodila nawo i-private time." Ngoba kuthiwa uMiriam no-Aaron were a thorn in the flesh for Moses. Abantu abadla ama-cornflakes every day in the same table, babantu besise esisodwa, bazalwa uJacob ngoba u-three. UMiriam umprofetikazi wesizwe, u-Aaron umpristi wesizwe, uMoses inkosi yesizwe, kodwa labo bawu-two, they are conspiring daily against uMoses and they compromised the whole company of Israel. That is why generation yabo yonke uNkulunkulu wayiqede ehlane, ngoba babengafundi ukubambisana. Hlale njalo, hlale njalo be-criticize uMoses. And leyo yazaleka kusona sonke isizwe. Iqale lapha phezulu kulabo ngo-three. Ukuba babambisana, wonke umuntu wayongena eKhenani, but yaqala kwi-leadership inkinga. Lapha phezulu funa ukuhlangana, bambisana. So ingakho kuthiwa bowu-three bafa consecutively. Kwafa uMiriam, waphela 12 years, kwafa Aaron, waphela 12 years, kwafa uMoses. UNkulunkulu nje wabarapha off ngoba u-three bafa nge-12 years, ngoba wayesefuna uku-introduce uJoshua. UJoshua washo, washo kwathiwa uJoshua, "Moses, my servant is gone. I need you to take these people into Buyani bazalwane, buyani, bayekeleni ndaba basencodini. Umthandazo uyingozi, ngoba umthandazo wenza ubona izinto abantu abangayiboni. Noma ufunda iBhayibheli, bazalwane, wena awulifundi njengabo bonke abantu. Umthandazo uze ukuse mamaduna ey'ndaweni la kunolwazi, ufike uthole ulwazi bonke abantu abadlula yabanje, njengala amakhabethe la, kukhona ulwazi olujulile. Umthandazo umane wenze some sort of i-design, ake ngiyobheka lapha emakhabetheni. Uthi uyabheka, ufice incwadi ehleli nje lapho, uthi ukuthi umfundisi akayifundi, noma umfundisi akayifundi, akekho umuntu ebandleni oyifunda, isize yanothuka, athi umangcwele, "Ngivule le ncwadi." Uyifunda and then you discover things. Ingakho kuthiwa treasure is right before you. Bazalwane, le ndaba abantu abayifunda yonke indawo, uthi uNkulunkulu ilapha kwakho. Kwesinye isikhathi akakhulumi ngezinto, khuluma ngogogo wakho uhleli la endlini, athi, "Nathi i-university yakho, ushiya ulwazi la endlini, lolufuna le e-UK nase-US. Nakho ulwazi, nangu ugogo." Ugogo uphethe injula, uphethe izinto ey'julile, kodwa ungathandazi uyaku-overlook. Awu, bhekusazini isalukazi, kanti isalukazi sizokutshela into eyodwa, mntakababa. Eyi, nami zangitshela izalukazi, zathi, "Sikhumbuzo, mfana," esahlangana nazo ngiphi emthandazweni, sathi, "Mfana, ungahamba ufuna iy'mali zabantu, imisebenzi yakho iyokulandela." Sakukhomba kanje, athi, "Imisebenzi yakho iyokulandela, mfana wami. Hamba ushumayela ivangeli, ungahambi ukhangeza ufuna iy'mali zabantu, never." Kuze kube namhlanje ngiphila ngalawo mazwi. Amazwi ungalinge, ungalinge sikhumbuzo, ungalinge mfana wami usiphoxe, phoxe ivangeli. Ungalinge imisebenzi yakho iyokulandela ngisho usejele mfana wami. Athi iyokulandela ngisho usujikelwe izwe lonke. Kusukume ungashongo ukuthi usuku ivumbuke lasothahasayi ivumbuke phakathi kwabantu nawe uzusho ukuthi angazi ngidlule kanjani la. Yes. Kanti hayi sekusukuma imisebenzi. Yeke yasukuma esezoqeda lo wayethi uzoqeda ngami. Ngakhonjwa ingelosi ngathuka sekuvuka. Ngabona umuntu esetatazela kusho khona into ayisazoyenza. Ngilele ebusuku. Ngangihleli phambi kwekhompyutha yami ngisela ngilele. Ngalala. Ngathi basekulele ngezwa ngaqhwetshwa ingelosi ngiya sengikholwa ukuthi ingelosi lento yayiqhwetshwa ngisasho ukuthi yini ngoba sengiyazi angiqhwetshwa futhi akuqali kwakungaqali kwenze ngimane ngibe ngiyithole sekunyakaza kanje manje bese ngiyaphapha ngabona ukuthi ngiyakaza ungathola into efika shuthi wayesezo aphelanga. Jesus. Bazalwane nami ngibuye khona. I was not gonna come back. Right before ngiqala ama-preparations okuza lapho i-Passover. So uNkulunkulu esimbone enkingeni usenza siba abantu abangakholwa ngendlela efana neyabanye. Yeah. Yeah, ngoba simbonile. Yeah. So izinto engizama ukuzisho bazalwane ukuthi asibuyele emthandazweni. Umthandazo uyawuthanda ngoba unjengamanzi abandayo, awujwayeleki. Now izinto ey'ngajwayeleki-ke zivamile ukuthi kuthiwa amanzi abandayo abantu abageza ngawo bagugi. Have you noticed bazalwane? Thina sigeza ngashisa sibona sivala nje sikhumba sesonke. Laba abageza ngabandayo libele muhle kuthiwa wenza ngani? Hayi uthi ngigeza ngabandayo. Ukuthi kuyabanda kuyashisa nginendaba. Nakuqala yayingekho ihitha negiza umuntu wayehamba empophomeni noma emfuleni angene emanzini ebande njalo ngoba akafuni ukunuka. Isikhumba sakhe sithi lezi zinto ey'ngafunwa abantu wena vama ukuya kuzona. Zonke lezi zinto abantu abangayifuni. Sidliswa ojinja bazali namhlanje sidliswa ujinja. Uma udla ujinja usho ukuthi Jesus. Sidliswa ogarlic kuthiwa idla sikhumbuzo. Udle uthi inkosi yami. Kodwa ngiyabona umehluko bazali sengikwazi ukwenza. Neyilonda kade ngishile la unyaweni. Kodwa akekho ongasho uma uyobona zonke iy'ntshumayelo ukuthi kade ngishile. Ngoba ababhuzi ngoba izinto ey'ngafunwa abantu yizona ey'sizayo. Sasisho njalo izalwa sithi sikhumbuzo wavama ukuphuza amanzi. Sithi uthatha kanga amanzi waphuza. Ulibekekeleni ikhofu manje ngilithanda ukufa ikhofu ave ngilithanda. Yazi usuku ngathi aliphelele uma ngaliphuzanga ikhofu. Kodwa sithi izalukwazi ukulibeka eceleni one day. Ushaya amanzi. Ubeka eceleni oros. Ushaya amanzi. Uzobona ngekugula. Lezi zinto abantu abangayifuni ingakho kusho kuthiwa abelungu bathatha ogogo nomkhulu. Ogogo nomkhulu bayonzelisa iy'ngane zabo. Zasala iy'ngane zabantu abamnyama zingalazi uthando lukabani lukagogo nobani nomkhulu sase siyafa isizwe. Bathatha i-university. Ingakho abelungu they always have the upper hand. And two, akufuneki abelungu bahlasele. Akufuneki bahlasele. Ngeke bathande. Ngoba abelungu bayi-minority emhlabeni wonke. Bayasaba ukuthi i-race yabo iyaphela. Ngoba makulala umlungu nomuntu omnyama kuphuma umuntu omnyama. So that is what is making them become afraid. So basekusabeni kuze kube yimanje ukuthi umuntu omnyama uyaqala uyaphaphama manje. Angithi siyaqala siyaphaphama manje nathi sesifuna ukuba rich, nathi sesiyafunda, nathi sesiyathandaza. IBhayibheli futhi asisalifundi njengeyigqila. Yabo iBhayibheli bazalwane asisalifundi njengeyigqila. Sesilifunda ingakho lithi we were foreigners in relation to Israel, but now we are the sons of God. So singakwazi noma ukungena ka-Shoprite ngicomplain ukuthi why olayini bebade kangaka. Abantu abamnyama bengacomplain, wawungena yonke indawo ubonge, ubonge izinto ozoyithenga, ubonge. Kodwa namhlanje sesiyaqala phela nathi siya-criticize izinto. Uyabezwa nje nabanye bayasukuma bathi sisebenzisa i-freedom of speech. Basho lawo maphutha abawashoyo ukuthi why kube yinto esebuhlungu uma ishiwo yimina ngimnyama kodwa yamkele uma ishiwo omunye umuntu. It's a very, very critical and interdimensional environment. Sisiphele isikhathi sami bazalwane. Next week sizobe sibhala ngomthandazo. So just to always clear lapho, ngiyacela bazalwane ukuthi thina njengebandla asiqale nje sivangele. Siyacela nje ebandleni, abagcwala belungu, thina siyabamkela belungu nabo kufika bazalwane. As ama-South Africans, singabantu bomthandazo. Abantu bokufika sibamkele, sibathande. Bonke labantu abaqhamuka kwamanye amazwe sibathande, nabelungu namakhaladi namandiya, asibanjani, siba-embrace, sibathande, because bakwisimo esinzima. I-genealogy noma i-genome yabo i-recessive, thina yethu i-dormant, i-dominant, okusho ukuthi makulala umlungu nomuntu oyiye umuntu omnyama nje, beke walala nomuntu, kuzophuma umuntu omnyama. You understand, abazalwane? So that is why izizwe zonke zisibuka zisaba, because we carry something that is powerful. So thina njengabantu who know better, let us stop fighting. Stop fighting, because sesiya-understand ukuthi what is behind yonke lento, apartheid or slave trade. Sesiya-understand ukuthi, oh, that is why. So babecabanga ukuthi thina sizobabulala noma sizobaqeda emhlabeni, kanti cha, we are just a bunch of loving people njengabo. So bona-ke babona ukuthi hhayi, yilwane lezi abantu abamnyama, zizosibulala, basovalweni. So umkhuleko kunjalo. Next week bazalwane siyabhala. Just a recap, Tshegofatso and Rorisang, because wonke umuntu uzobhala. Siyacela ukuthi niye ku-YouTube naku-Facebook niyofuna lawo mavidiyo. Ku-YouTube nguSikhumbuzo Shezi, ividiyo i-title yakhona ithi "Why Do You Pray". Masungenile ku-YouTube, ngikhona-ke lapho, ngiyachaza ngomthandazo. I-test izobe i-out of 100 marks. Mase siyibhala, siyibhalela la esontweni. Amaphepha will be there, so ngizonikeza ngo-Sunday, then ngiyithathe the following Sunday. Then that Sunday, ngicela ningakopelani. That Sunday sobe sesiyayimaka, then ama-marks nama-results azobekwa la. Wonke umzalwane kuzovela ukuthi uthole bani kule nto ezobe ibhaliwe. We will be using very very strict marking, and uma sesimaka, wonke umuntu uzokwazi ukuthi uthole ba. So please take advantage of u-YouTube. Uma ukuthi u-YouTube awukho ekhaya noma ana, kodwa angeke kwazi bazalwane, ngibona ama-smartphones la endlini, so wonke umuntu unawo u-YouTube. Uma ukuthi awunawo, organize umuntu onawo u-YouTube, nibone ukuthi nikwenza kanjani ngendlela ehlelekile ukuthi you get access to those videos, because we need you to learn how to pray. Haleluya bazalwane, siyakuthanda kakhulu. UNkulunkulu anibusise. Amen. Amen.